So kubalulekile ukuthi uyazi leyo nto kumuntu othandana naye, abafani-ke kodwa futhi abantu besifazane yabo. So mina-ke thina ngisho kanjalo thina into esimandla ngayo-ke njengoba ngisho ukuthi i-romance. Futhi ngoba singenayo impokompoko sisebenzisa ini? Izinto ezinama-engeli engiyiphilayo once I got to understand what's happening in life. So ngabona ukuthi okay, kusho ukuthi mina kahle kahle I'm a lesbian. I'm not a guy. I'm a female, but who has, angazi bebeka kanjani lento le, who has ama-genes abame, because whatever ngicabangisa komjini, angicabangisa okwemamazane. Wathini kuyona? Hayi bangisho ngolutho mina kuyona. Bese mina-ke ngiyacela-ke mfethu next time mawushela ungasheli ngami. Ngoba yangitshela ukuthi what. Hhayi-ke ngithi uma ngisuka lapho kusho ukuthi isikhathi ngimkhomba ngo-7 avele abone ukuthi hhayi ngeke ngizoshayeka ngoba phela manje mina ngimude kodwa angifikile kuyena yena mncane ngomzimba. So mina mabhithi ngikhuluphela kancane kuyena. Avele abone ukuthi yazini avele acoshe i-wheel spanner lo mjida. Shuthi uyabona manje ukuthi hhayi kusho ukuthi iyoze ibe physical. Akavele ayivale kusa-early. Acoshe i-wheel spanner mina anginakile ukuthi ucoshe i-wheel spanner ngoba ufuna ungishaya ngayo. Hhayi avele ayishaye la ebusweni. Athi uma ngishaya la ebusweni kusho ukuthi ngidabuke kancane la kuvuvukala. Hhayi bhuti wami it was like 2 minutes yonke lento yenzeke fast. Athi mebuye epaka imoto la ethi uyangithatha. Hhayi sengimabokoboko manje ebusweni. Ngibonga ithuba, ngibingelele ababukela ekhaya. Igama lami uNwabisa wakwaGogela, ngisuke eMlazi. Ngizalelwe khona eMlazi, but ukusuka kwethu-ke sisuke Eastern Cape. So ukukhula kwami ngeke ngize ngiqambe amanga, kubanga nzima kakhulu. But to be honest ukuthi bengithathiswa kwentombazane ekhaya. Abazali bazi ukuthi bathola intombazane and bengiyi-first born-ke ekhaya. So noma nawe uyazi ukuthi phela manje abazali khona ukuthi bengifuna umfana khona ukuthi bengifuna intombazane, but-ke kwaphetha kufika mina i-best of both. So-ke ekukhuleni kwami ngikhule ngizothini nguwumuntu nje ozwana nawo wonke umuntu, abafana namantombazane ekukhuleni kwami nje from primary creche. So benguwumuntu o-interact-a kakhulu nabafana namantombazane. Because bengibona ngazuthi indlela esenza ngayo or izinto engiy'thandayo ey'ningi zifola ngasebafaneni. So benguwumuntu ukuthi noma kudlalwa ngama-break mina ngiyodlala ama-roller skates, Black Grade R phela. Ma-roller skates nani ngaley'khathi lezi zokuthi phela wenza i-mindset engaleni. So mina benguwumuntu-ke othanda kakhulu ukuba sebafanele. Othisha-ke ngaleso sikhathi bazi bathi hhayi boza ngala phela amantombazaneni. So ukukhula kwami-ke lapho kuthi ko-grade 1 kanje bengiyiphilisa-ke fine kwentombazane but ngidlala kakhulu nabafana. Kwahamba-ke vele ngaleso sikhathi ngi-confused angazi nokuthi kwenzakalani vele yabo because I'm still young. Hhayi kuye ngokuya ukuthi mase kuya emabangeni athe ukuthi mhlampe la ko-grade 3 kanje. Qale-ke kube nezinto zokuthi kudlalwe iy'ports, kuno-netball, kuno-swimming, kuno-soccer. So at that time-ke when it comes to i-primary, baba specific ukuthi soccer is for boys because bengise-primary yesilungu. So soccer is specifically for boys. Yayingakabi khona lento yokuthi amantombazane adlala ibhola. So I had to go to ukuthi ngiye kwama-netball, swimming. So lezo zinto lezo fine ngi-adapt-e kuzona futhi ngangi-good kuzo, ngangi-good kakhulu ku-sports. So kuze kuhambe-ke ngifike la sengizoqala khona ukuzi-discover when it comes to ukuthi primary life yonke bengiphilisa okwentombazane le yaziwayo ekhaya. Sema sesithi grade 7 lapho ngigqokela nje iy'ngubo zamantombazane esikoleni, uniform and everything. Ngi-comfortable at that time. I was still comfortable. Ngathi uma ngithi grade 7 yaqala impilo yashintsha because that's where I started ukuba nama-hormonal enzekayo kumina at that time.
So it happens ukuthi okay, sports engangisenza kakhulu kwakuyi-swimming at that time, grade 7. So when it comes to swimming, sekukhona abafana la amantombazane fine. When it gets to my changing rooms, that's where I found difficulties. When it comes to ukuthi angikho comfortable changing in front of amantombazane. So angikho comfortable seeing amantombazane engagqokile. So I had to ukuthi okay, when it gets to that point, I just ngihambe nge-toilet ngihlale khona ngibalinde baqeda ukushintsha. And then nami mase ngiyaphuma ngiyashintsha. So it happens ukuthi ngihleli ngumuntu o-late eklasini, ngaze ngabuza ukuthi why wena uhleli u-late eklasini sonke lesikhathi mengabe kwenziwa swimming. So I had to explain again kuthisha at that time ukuthi no, I'm not that comfortable. So until wazwa-accepta wathi hayi okay, kusho ukuthi uzohlala la mase baqeda ukushintsha kuyima uhambe e-toilet. So at that time I felt accepted. Fine, noma ngi-confused ngingazi ukuthi why is that happening, ukuthi angikho comfortable. Because I'm not a guy, ngeke ngize ngiyoshintsha nabafana. So ngaba nalo confusion at that time. So when I went to high school, okay, I started learning because high school uthola yonke information oyidingayo at that time. The social media khona la, yabo. So ngathi mangifika ke high school, okay, ngabona ukuthi okay before ngifika high school, ngathi grade 7. So ngangumuntu othanda ukudlala kakhulu. I was too playful. So I ended up othisha bethi I'm a bit slow. Bethi ngi-slow learner like. So they introduced isikole, not a mainstream school. So isikole sama-slow learner type. So ngathi mina anginankinga vele ngizosheshe ngiqede. Because it was like ngizofunda 4 years, awufiki ku-matric, uzofika grade 11 and then wase-college. Ngithi mina anginankinga, ngathi uMahouse khona omawathi bakhona ngithi angiyifuni iy'kole zamantombazane kuphela ngoba manje kuthiwa amantombazane ajola wodwa yabo like. Athi uMahawu wena manje uzobuyela leyo then waphelelwa esikoleni. So mina angiyifuni nje. Kusho ukuthi I was actually running away from ukusheshe ngidiscover in a sense, I don't know. So I wanted isikole simixekile with boys and stuff yabo. Hayi okay, manje high school ke ngaba nenhlanhla enebhadi phakathi because the high school engangikuyona yayihlukanisiwe. Fine, there were males, babekhona abafana namantombazane but ehlukanisiwe. Amaklasi abafana wodwa, amaklasi amantombazane awodwa. Phambana kwamakharados nje kuphela. So official into engangiyibalekela ngala yayingekho. Because vele eklasini amantombazane. Hayi okay, ngabona ukuthi hayi life ingishayile manje ayikho into engizoyenza. Qhubeka kanjalo hayi ke fine, ngabona ukuthi okay, this is the life engiyiphilayo. Once I got to understand what's happening in life. So ngabona ukuthi okay, kusho ukuthi mina kahle kahle I'm a lesbian. I'm not a guy. I'm a female, but who has angazi kanjani lento le. Who has ama-genes abame. Because whatever ngicabangise komshi. Angicabangise kwimamazane. Like angazi ngizoyibeka kanjani lento le. Kuthiwa ama-males anemqondo fast kakhulu kunawo ama-females. So it happened ngathi-ke grade 8, fine, shaya isiketi sami ngihambe ngesikoleni, I didn't mind. Ngizafuna ukubona phela isibindi ngoqondana nani la. Hayi, phila impilo kungabi na-stress. Hayi zathi grade 9 ngathi hayi ngeke isiketi akusona sami. I requested uma ukuthi hey ma ungithengele i-tracksuit. At that time I still plaited my hair, nganginey'nwele ey'nkulu. Okay, mayithenga i-tracksuit. Zathi mazithi grade 9, ngathi ngifuna ukugunda mina ekhanda. Ayashaya idrashi lami, ngishaya ama-wave. Still angako-discover kahle ukuthi what's happening, right? Because angako-share, angako-interact nomuntu wesifazane and everything. So iqhubeka impilo. And then kwathi the first time I spoke to intombazane when it comes to a relationship, right? It wasn't that hectic because I had distracted somewhere. Yabo. So kangalento yokuthi if I bring a girl closer, ibe umngani kumina, izongi-understanda because babengangicwasa esikoleni. Izongi-understand and then sobe sesiyakwazi ukujola. Hayi, ngenza kanjalo nakhona. Hayi ngathi mangithi, I fell in love with interact nentombazane at that time. So ngathi mangi-interact nayo, okay fine, yazi-ke nazo zikhona lezo zinto engizenzayo ezisuke zingekho
deep, yabo. But nje I felt human, ngazizwa ngumuntu nami, because I was actually confused. Ngingazazi ukuthi ngingena kuphi, because I'm not a male, I'm a female, but manje I have ama-feelings abantu besifazane. So once I experienced this, ngiyabona siyabona i-life-ke le. I don't wanna lie, hayi ngabona sayilo. Sengiyazizwa-ke manje. And then from there, flop engayenza ngaqala ngadlala. I was too playful when it comes to girls. Ngenza sure, hayi ebhasini nje into. La nje, transport yonke, because ngangumuntu ohamba nge-transport. So mangisuka ekhaya, mhlawumbe ngigibela ibhasi, nginentombi eshona esikoleni. Nginentombi yokubuya, nginentombi esikoleni. Yabona nje ngoba manje seyimnandi le nto yabo. But manje, which is i-flop ngoba manje ngaku-understand ukuthi kufanele ngiyenze kanjani, kufanele ngifihle kanjani ukuthi omunye angatholi, yabo. But konke kwagcina kujwayeleka until ngithe mase ngizophuma e-high school, or ngithi before high school. When it happened, ukuthi okay, sengiyabuza ukhaya yini indaba wena? Ubhamba mohamba, why uhleli uthanda ukugqoka amabhulukwe? Okay, ngathi mina ngiyathanda nje because phela ngisafihla. Ngathi ngiyathanda nje. And ubaba ubeyine-type ekathanda ukubuka ibhola kakhulu. So bethanda ukuthi angithathe angise e-stadium siyobuka amabhola nani nani, ngizongithengela ama-shorts nje angithenge. So I felt comfortable at that time. Until walena ukuthi no. Ngim-understand. Waqala lapho ayekungithengela amabhulukwe. So imagine-ke uphila le mpilo awunamabhulukwe. Iphutoka amabhulukwe endlini. Ngoba manje they discovering ukuthi manje kusho ukuthi mina sengiphilisa okomfana manje. While bona bazi intombazane. So my dad athatha amabhulukwe onke washave ahamba othenga igeli. So imagine-ke at that time kwaba nzima kumina because anginamali, angisebenzi, I'm still young, and manje ngiyabhamba. I had to force ngibhabhe ngey'keti zami. Ngicela nge-ghost ngibhabhe ngey'keti zami. Ngitshela i-girlfriend vele ngizogqoka i-tracksuit yami uma ngesikoleni. So I didn't mind ngoba ngekho ozongibona sekhaya. So mazithi-ke esikoleni, so ngibachazela ukuthi bafethu ngishaye kanje, akusenamabhulukwe iningi. So when it happens kufanele sihlangane ama-weekend, I'll come as a lady manje, hhayi as umjita lo enimaziyo mfethu, yabo. So they understood-ke at that time. Hhayi ngaba nankinga-ke. My mom used to say ukuthi hayi ngeke wena ushawa i-stage wena. But ngamchazela ngathi mina okay fine i-stage, but accept it for now ukuthi okay ngeke ngimithe i-app. Right, because ngifika lempini. When at least ku-21 wakho uzofika, nginga-interact-anga with the maid. So when I put that mindset when you find stage, kodwa kumina akusona, yabo. So ngakhula naloko fine noma benga-accept, but enaloko ukuthi okay at least uzobambeka for that certain time ukuthi angabi kwama-teenage pregnancies and stuff, yabo. So uma ngiphuma-ke high school ngiyongena e-college. In college, ngathi uma ngifika khona ngifika-ke ngiyirazo-ke at that time, amabhulukwe wami. Hhayi okay, hhayi nakhona ngi-check-e i-coast, hhayi ngithole intombi nakhona kube right. Hhayi kuthe mase kuqina kakhulu-ke senginentombi-ke sesiphuma sihamba kakhulu sibona iy'ndawo, hhayi baba ngigida. In college-ke manje thatha wonke amabhulukwe wami futhi washisa in front of me. Iqale mbuza ubashithi ngizothini Monday uma ngifika manje fanele ngigqoke isketi. Sebengazi for 2 years ngigqoka i-blue. Sengizofika nesketi. Oh, ngabafonela in advance. Hey bafethu, ningathuki bafethu ningangihleki. But manje sengomunye umuntu ngibe nge-hormone. But my girlfriend at that time was really understanding. Nabo abangani bami-ke, so they didn't laugh at me at that much. So ngibe ngishaya into zama-piece job, ngithenga amabhulukwe nga-1 futhi ngibuyela esitimini. Until ngaze ngabuyela, until nabo ngaze ngaba-explainela kahle ekhaya ukuthi okay no, ngiphila le mpilo kanje. Ngiyazi angiyithande nazi ukuthi ngiyintombazane, but akukho engingakwenza. Because at that time mhlawumbe ngase ngino-18 phela ko-19. So istage sesiyaqala ukuphela la. Fine ngakufika u-21. Basanevophi ukuthi ngisazoshintsha. It's just into engiyibonile and I fell in love with it.
So ngathi mina, it's okay, you can think like that. At that time, what's up on ugogo was pretty strict at that time. So kuyena o-influence ama-parents wami ukuthi hayi angiyiboni mina lento le ngane le inamadimoni or inani nayo fanele iye esontweni. Futhi I didn't mind, I went to church. God said, cleaning your son. But this won't change with me because it's not a demon. So ngihamba isonto naye gogo, still nothing changes. Okay, fine. Sizothini? Yabo, bangithathe bangise komalume, mhlawumbe bayitshela ukuthi akhona okushodayo. Ngiye komalume, okay, nakhona futhi still I'm not changing. And futhi komalume they more understanding because kunalezi zinto lezi zamadlozi nani nayo. So like bathi isikhathi esiningi if ungena umuntu wesilisa you act like umuntu wesilisa. Angazi zebeka kanjani. If ungenwe umuntu wesilisa umuntu wesifazane happens ukuthi ungamfuni umuntu wesilisa uhleli ulwa nomuntu wesilisa ukuthi uthandana yabo. So ngoba ngake ngaba ne-incident yalokho ukuthi kwabonakala ukuthi okay nginezinto ezikanjani which ezingakumina, right? So bang-understand-ke bona while this side didn't understand me. Hayi, okay fine, ngaqhubeka impilo until ngithi no yazini sengifuna ukuyohlala komalume because that's where I feel comfortable kahle kahle because banga-understand. And futhi they enjoy interacting nami, bakhulume nami noma bengibuza izinto eceleni fine nje kaphela. Because they always ask me, okay, how are you going to have kids? Yabo, how are you going to have kids? If uphila lento leyikilayo waphela ziyadingeka ngani? Ngithi mina don't worry about that. We'll cross that bridge nasiya kuyo. Okay, babuza kanjani? Ngithi mina hayi no imali. Nama-in vitro la ngaphandle. Ingane kodwa ngizoyithola ekugcineni after 10, 20 years. So when it comes to my challenges with community, I don't want to lie, I did have a few, but not too much. Because I dated this girl, ngilithole ko Facebook kanje. Ayisazwana vele sahlangana. Sathi masihlangana ngathi okay woza ngasekhaya, afika ngasekhaya ngoba phela at that time ngangingakwazi ukuvalela. Yazi nawe ke bomjita. Fanele uvalele but ngingakwazi ngoba manje kunesalukwazi yabo izinto eziningi ngaleso sikhathi. So ngiyibize ngithi hayi sohlala nje lapha kuphela isixoxo ugibelo hapha lo. So ngimshiyeke lapho ugele ke lo yangisikula naye that time ngihambe ngekhaya. Uma ngekhaya this certain guy aqhamuke ongasekhaya vele. Afike kusho ukuthi uyibonela intombi ihlalele yodwa yabona yathi ukubeka amanzi embala. Abuza uhlaleni la. Hayi sho intombazana hayi ihlalela ustanibani. Athi usho uthandana namantombazana amaningi kanje uhleleza namantombazana amaningi kanje nayi bo yini wena. Jola nami yabo usho ukuthi manje seshela ngegama lami. Uyabo leyo. Hayi usho intombazana ithi akunankinga phela kodwa ufana ngize kuyena. Hayi okay. Lo walowo pressurize in a bad way. Ukuthi hayi nawe kanti isitabane ini yabo. So intombazane ingitshele ke mase ngifika kuyena it's this guy kanti vele uzoqhamuka at that time umkhombe ngimbone. It's mina I love vele angimazi ukuthi kwenzakalani kuyena. Yabo it's like ngiyi-threat when it comes to kuyena or kusho ukuthi abantu ajwayele ukungibona nginabo abone ngazi zavangufanele. Yabo because uhlele naloma looks mengiphambana naye or something yabo because besingasiya abantu aba-interact-ayo right. So ngifike ngitshela ubhuti wami ithe mfethu ngihlangane nenkinga kanje. Ngithe nginalo muntu angitshela ukuthi sibanibani uthe wathi hayi fanele simbuze. Mina okay ayikho inkinga. Bengasiyeke umuntu othanda ukulwa ke physically yabo. So usho ukuthi ubhuti wami ngithatha ingane isikhathi esiningi. Hayi sathi masithi sihamba naye. So thatha ingane athi nangu lomjida. Ube udriver ke lo mjida lo. Edrivela uma wamnganami. Yabo. Okay. So usho ukuthi wayofixa ithayi lemoto. La sodlula khona indawo ku-main road. So siyibona imoto lahamba ngayo. Athi Peter mina ngilomjida hamba umbuza ke ngithatha le ngane la. Ayingehlela mfika ngempela ngiyomconfront. Uthi why uzoshela ngami? Ezumjida phela. Mawushela shela. Ungazi lo chaza ukuthi le ntombeni ngeke uthande wena mengabe ngisho kanjalo entombini yakho, yabo.
Hhayi okay, ngithi uma ngifika kuyena ngithi ngiyakhuluma naye angiphakamele, mude-ke kunami noma njengoba ngimude nje naye mude kunami. Hhayi kodwa ngithi hhayi sobona khona. Hhayi ngiqonde kuyena lo mjida ngithi uma ngifika kuyena ngimbingelele, hawu sure mfethu, hhayi sure. Ngithi mina uyayikhumbula ithekene kanje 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 kanje? Aqala ahline ebusweni athi ya ngiyayikhumbula yini ndaba? Ngithi mina wathini kuyona? Athi ngathini ngani? Aqale nge-attitude-ke manje yabona kusho ukuthi kahle kahle ngiyam-approach-a-ke phela manje. Wathini kuyona? Hhayi bangisho ngolutho mina kuyona. Ngithi mina-ke ngiyacela-ke mfethu next time uma ushayela ungashayeli ngami. Ngoba yangitshela ukuthi what. Athi hhayi bangizange ngiyenze leyo nto. Kusho ukuthi avele manje ayikhukhumeze njengoba emude kunami aqale manje afune ngimsabe. Hhayi vele mkhombe ngo-7 emude njalo ngithi Vuseka bese ungaphinde ushayele ngami. Wena uma uhlulwe intombazane vele uyiyeke. Ungalokhu uchaza iy'nkinga zabantu ukuthi uney'ntombi ey'ningi nani akufuni wena lokho. Okwami lokho, hhayi. Hhayi-ke ngithi uma ngisuka lapho kusho ukuthi ngalesi sikhathi ngimkhomba ngo-7 avele abone ukuthi hhayi ngeke ngizoshayeka ngoba phela manje mina ngimude kodwa angifikile kuyena yena mncane ngomzimba. So mina mabhithi ngikhuluphela kancane kuyena. Avele abone ukuthi yazini avele acoshe i-wheel spanner lo mjida. Kushuthi uyabona manje ukuthi hhayi kushuthi iyoze ibe physical akavele ayivale kusa-early. Acoshe i-wheel spanner mina anginakile ukuthi ucoshe i-wheel spanner ngoba ufuna ungishaya ngayo. Hhayi avele ayishaye la ebusweni. Athi uma ngishaya la ebusweni kusho ukuthi ngidabuke kancane la kuvuvukala. Hhayi bhuti wami it was like 2 minutes yonke lento yenzeke fast. Athi uma ebuya epaka imoto la ethi uyangithatha hhayi sengimabokoboko manje ebusweni. Yabo kusho ukuthi before afike yena lo ongishaye nge-wheel spanner. Hhayi ngathi nami right nginjalo senginjalo ngathi right wathi efika ubhuti wami. Afika angithatha athi hhayi ngeke yabona manje sihambe nazo lezi ngane sihambe ze-police station. Kusho ukuthi kune-police station lapha ngasendlini elapha ka-U. Sihambe sekuyona bathi hhayi ngeke akwazi ukuvula i-case la fanele uyosiphinga. Hhayi kucace ukuthi fanele siqede ukudiliva iy'ngane-ke kuyima-attend-a leyo nto. Mina ngine-stress ngizofike ngithini endlini manje ngabuya sengimabokoboko ngihambe nawe. Athi hhayi sokubona ukuthi sithini endlini sobona. Ngale ngiphenike mina nginendaba sengilimele. Ngiphenikela ukuthi endlini ngifike ngithini. Hhayi khona-ke ghost ngizama ukulwe ngiyigoqe into yami ukuthi ngizofike ngithini endlini. Hhayi uma ngifika endlini ngichaza isitori sami ngendlela yami-ke nami-ke. Ngisichaze hhayi. Sisuke lapho kuthiwa sihambe se-police steshi-ke endlini hhayi sihambe e-police steshi ngisichaza. Hhayi i-police steshi ngisichazisa iy'sona. Ukuthi hhayi kukanje kanje. Hhayi bahleke-ke bona bathi bumuyelelani lo mjida ubungamshayi ngani. Ngithi mina hhayi phela bengiyokhuluma naye wangi-attack-a kuqala yena yabo. Hhayi kucace-ke ukuthi hhayi i-case-ke idonse-ke futhi baba-friendly futhi e-police steshi bangisiza. Yavulwa i-case bamlanda. Waqala wabaleka uma ngabe ebona imoto yamaphoyisa. Wokuqala sihambe ngemoto yamaphoyisa hhayi wabaleka. Kusho ukuthi u-detective wathi hhayi asihambe ngemoto encane next time. Hhayi kulungile hhayi sihambe ngemoto encane. Agcine etholakele-ke uma ethola kuthiwa hawu ile mpatha le ubuhlulwe yile nto wena ungamshayi ngani. Ngithi mina phela inkinga bengingafuni ukulwa yabo. Mina bengiyomdiscipline ukuthi next time uma ushayela shayela kahle ngentombazane. Funda ukuba nolimi olushelelayo kuphela nje wena ungakhulumi iy'ndaba zabanye abantu. Hhayi-ke idluleke leyo sosakha-ke. Otherwise akukho okunye noma ngithi ngike ngaqondana nakho okunokucwasana phakathi ngaphandle kwaleyo incident leyo. Ngafunda lapho ukuthi yabona ukufeba kuyinkinga. Ngcono nje ngikhule ngokomqondo ngijole nomuntu oyedwa kuze kungabi khona ukuthi ngizoze ngihlukane nomuntu wangampela ngey'ndaba zabantu lezi abathi kuney'ntombi ey'ningi. So kahle kahle-ke into engayichaza endlini engafike ngayichaza ngathi mina benginomngani obefikile ezongibona. Uma efika ezongibona wahlangana nalo bhuti lo nalo mfana lo. Uma ehlangana naye kushuthi lo mfana lo wakhuluma amagama amabi ngendlela engiphila ngayo. Babuza iyiphi leyo ndlela ophila ngayo yabo manje kufanele ngichaze iy'nto ey'ningi ngithi hhayi le nto yokuthi phela babone ngathi nguwumfana yabo ngibe ngiyintombazane. Into ekanjalo so waba namagama angahlali kahle kumina. So mina ngangiyombuza ukuthi yini indaba akhulume kanjalo. Angizange sibeke sonke isitori ukuthi kahle kahle wayefuna intombi yami kahle kahle. So kwaba isitori esikanjalo ngasikha phezulu nje. When it happened ukuthi ngixoxe futhi ngangixoxela isalukazi sasi-2. Ngizoyibeka kanjani isona sasithanda i-information eningi. Abazali abasibo abantu abathanda ukukhuluma ngakho. So uyena engamchazela kanjalo wa-understand-a-ke wathi hhayi asihambe soyivula le case.
ngoba manje sekunale zinto lezi zokuthi abantu abakanje bayashaywa nani nani la ngaphandle. So in a sense yokuthi ngaqala lapho ukubona ukuthi I have to open up endlini ukuze kusheshe babone ukuthi ngiphila le mpilo. Hiding akukho right. So after seyivuliwe icase nayo yonke into ngayi-attenda kwa right ngase ngabatshela ukuthi no, kahle kahle mina ngiphila kanje. Ngumuntu wesifazane othanda abantu besifazane. Ba-confused futhi uthi hawu kanjani? Umthanda kanjani umuntu wesifazane? Waphela uyafana nawe. Yini wena lo uyibona umuntu wesifazane yabo? So I had to explain ukuthi mina ngaphakathi ngizizwa ngumuntu wesilisa. So whatever umuntu wesifazane nowesilisa mabehlangene beyifila, mina ngiyayifila mangifana nomuntu wesifazane. Yabo. So baba confused kodwa futhi bangafuni ukungiphikisa bathi hayi kulungile siyakuzwa. Kwawukuthi baloke bengibuza-ke ngalesikhathi seyiqala inhliziyo ukwehlisa ulaka ngoba phela the moment umtshela umzali ngaleyo nto akafuni ukuyithatha or akafuni ukuyi-understand. Kwathi makuhamba babona angishintshi. So it's something engikhula nayo le. So baqale-ke manje bafuna uku-understand more because bese ngaleso sikhathi mina ngiphuma, it was the time kuloke ku-surround-e izinto ezithi ama-LGBTQ ayashawa, ayabulawa at that time. So maye ngibuza ukuthi wena njengoba uphuma nale lifestyle ofuna ukuyiphila uyayibona ukuthi dangerous kanjani ukuthi uyiphile. So usifaka ebungozini, uyayibona ubungozi ozifaka kubona noma ububoni. Ngithi mina hayi phela into engiyiphilayo le. So ukuthi kunobungozi abukho ubungozi angikwazi ukuphila impilo engasiyona eyami because usaba ubungozi obenzakalayo. Makwenzeka kuzokwenzeka. Yabo. So ehleli uma ephila nokusaba kwaloko ukuthi manje mhlawumbe ngizophuma ngithi ngiye esikoleni or ngiye emsebenzini ngingabuyi because kunalezi zinto ezenzekalayo lezi ama-violence la ngaphandle. So kwahamba yadlula-ke naleyo nto kwa-right. Ngim-introduce umuntu engizwana naye ngaleso sikhathi but uma ngim-introduce phela ngithi hayi intombi yami bazobazi vele kodwa ngithi hayi it's a friend. So lo friend lo uzofika anytime yabo. So kwaba into kanjalo. So kwahamba-ke bagcina sebe-accept but not 100%. Yabo namanje nje fine iyakhulunywa leyo topic babebona umuntu lapha ku-TV ethi ufana nawe yabo. So kube into ehlekisayo nje kuphela kanjalo but I think ekuhambeni kwesikhathi bagcina sebe-accepta 100% ukuthi this is me. Ngoba nami at the end of the day ngiyafuna ukushada phela. When it comes to ley'tori zamanje-ke zemshado nani nani yabo lezi ey'trenda kakhulu. So nami kodwa-ke ngiyafisa ukushada. Oh alright. So kahle leyo nto leyo yangidemeja kancane emotionally. Cause manje I had to ukuthi ngiphume emabhlukweni because of ukuthi ngi-respect abazali ngoba bewashisile ngagqoka iy'keti. Fine it was hard kumina ngoba manje ngizobuza kuthiwa hayibo usushintshile because they always have that sense ukuthi being a lesbian it's just into ehamba nomoya. Ungavuka kusasa usuthi hayi sengithandana nomjida. Yabo, that's they take when it comes to umuntu oyi-lesbian. So nganginako lokho ukuthi bazothini manje abantu mase bengibona ngigqoke iy'ngubo sengu-girl manje. Hawu bethi umjida nje nomuntu manje yabo. So I had to ukuthi ngi-explain to umuntu ongibuzayo ukuthi what happened. So ngangingenankinga kodwa mina ngangumuntu ukuthi in order ukuthi umuntu angi-understand kumele mina ngizi-understand kuqala ukuthi ngize ngaba kulesi simo engikusona manje ngobani yabo. So babethi mabengibuza ngibachazela ukuthi hayi no bafethu ngivelelwe inkinga kanje, iy'mpahla zami zathathwa zonke kanje. So kwaphetha kuyi-joke in order ukuthi nami ngidlule kuleso simo. I had to make it a joke ukuze noma ubani ongibuzayo avele ayihlekele babengasanginaki. So they had to ukuthi bagcine sebe-adapter to the lifestyle esengibuyele kuyona engabuyela kuyona for only a month. Ngabuyela mina egengeni ngaphinde ngafaka amabhuluku ami ngahamba ngayithengela ngase ngazi ukuthi
If ufuna ibhuluku ngiyazithengela, cause bona uma bethenga bazongithengela izinto zamantombazane. So that's how I ended up ngibuyela emabhulukweni. It's because ngabona ukuthi okay, let me make some money encane, ngithenge ibhulukwe. Noma ngifuna imali ngima ngithi hayi khona into efanele ngiyenze ngihambe ngiyolanda ibhulukwe. So leyo nto angifuni ukuqamba amanga iyabalimaza abanye abantu, cause manje ungaze ucabange izinto ey'ningi cause sabantu asifani. We take ama-situations enzekayo ngaleso sikhathi siwafake at heart kakhulu. So if umuntu ezothi khumula ibhuluku ufake isiketi ngaphandle waziwa as something else, mhlampe ngaphandle ubu-hardcore, ubuthe mina ngumjida nje, sekumele uvuke ngakusasa ugqoke isiketi, umuntu uzothini lapha ngaphandle, usuyahlekwa, umuntu ngaze ngizothini, uzongabi comfortable ngobuyela at that time. Ugcine-ke manje sebenza ama-suicide abantu because of those things. So ku-right ukuthi umuntu mengabe or ingane yakho mengabe ikutshela nge-lifestyle eyiphilayo usheshe u-accept-e ukuze nayo ikwazi ukuthi mawukuthi ibingene ngokwe-peer pressure kuyona ikwazi ukusheshe ikudinge. Uyayi-understand-a because manje you end up having abantu abenza ama-suicide because of i-acceptance ingekho from endlini. So it's good ukuthi usheshe u-accept-eke endlini ukuze uma bengaku-accept ngaphandle uthi hayi vele ekhaya mina bayangi-accept. So anginendaba ukuthi omunye umuntu uthini. To be honest, intshebe ayivelanga yavele yavele yaningi. Kwaqala ngeyodwa nje. Kwathi qhosha into eyodwa ngathi hha, kuza kahle-ke manje. Hhayi lapho ngathi hhayi uthi ngiyisusa, hhayi angiyisusa. Hhayi mhlampe mayiphinde ikhula after 3 weeks ibuye isiwu-2. Ngithi hhayi kuhamba kahle, hhayi njalo uma ngiyogunda nje ngilokhu ngiyisusa, yaze yagcina iningi. Ofishi yaqala yangenza nga-comfortable ukuthi okay, kusho ukuthi le nto le ikumina like ngampela, I'm not faking it. Because it happens ukuthi uma usazi-discover uthi hayi mhlampe it's just ngampela lento eshiwo abazali ukuthi hayi it's a passing thing or what. Manje if sengimila intshebe, that means I really have ama-hormones omuntu wesilisa kimi. So kumina yangenza nga-happy. So endlini babehleli behlekisa ngami ukuthi hayi uzumile intshebe, usuyindoda ngampela, yabo like. So kugcine sekuyi-joke, kwaphetha sekuyi-joke. While ngala komalume ngakithi uma ngimila intshebe, hhayi isalukazi sami lapha sithi hhayi uyindoda-ke manje . Hhayi nami ngilokhu ngimhleka ugogo ngithi hhayi sengiyona nawe uyabona nawe yabo. So kwagcina sekuyinto eyi-joke. So they did baqala ba-understand-a more-ke manje sebefuna ukulena more ukuthi ngampela umuntu esana, because le nto le ibiyenzeka bukubabona omama noma izalukazi zinentshebe. Ofishi mhlampe le nto yayikhona then ngaleza sikhathi kuwukuthi phela siyinaki, babengayinaki or babengenayo i-knowledge yayo at that time. Because thina sesisizwa i-internet kakhulu so ukuthi sifunde ukuthi kunama-hormones akanje kanje. So ufisha uyintombazane umile izinto zabantu besilisa, uthi umfana umile ezabesifazane. So yabo, so sesifundise-ke more manje to understand into esuke yenzeka emzimbeni womunye umuntu. So I think bangi-accept-a more sebebona ukuthi hayi no intshebe iyavela-ke manje-ke, hhayi umjida manje. But ebazalini-ke phela behleli ngiyintombazane yabo akujiki ukuthi ngiphila le mpilo engiyiphilayo. Hhayi kumele ukuthi hhayi woza la ntombazane ngamabomu nje funa ukubona uzothini futhi ngeke ngisho lutho ngihambe ngiye khona. Kodwa-ke uma ngile ngaphandle hhayi angifuni ngizwe intombazane. Ngiyona impela but don't emphasize ukuthi ngiyintombazane ngoba mina ngumjida mina ngaphakathi. So angifuni ukuqamba amanga, iy'sheki zikhona. Ezinye zazo angeke ngithi zisuke ziza nge-intention e-right, ngeke ngisho ukuthi zisuke ziza nge-intention e-wrong. Because khona omunye oza kuwena akushele ekubona ukuthi ugqoke okomjida, ukhulumisa okomjida, akushelele ukuthi ngifuna ukuprove i-point ukuthi awusiyo umjida. Yabo like ey'tshela ukuthi mengabe ekushela uzosofteka, umnqome, yabo izinto ey'kanjalo. So ngike ngahlangana nezinto ey'kanjalo kaningi futhi namanje ngisahlangana nazo. So mina ngiphikile, ngiyakulalela, hhayi ushayela uqede. Mase ngithi mfethu
ubokufike kumina ngelinye ilanga ngikunika i-tip yokuthi kushelwa kanjani. Uma usuyahamba uyoshela omunye umuntu, hhayi mina ngoba leso za naso sidala kakhulu. So bengibavala ngalelo. So sigcine futhi lo bengishela agcine esefuna ukuzenza umngani wami because of indlela engimthathe ngayo ngambeka ngayo. Angimphoxa because omunye umuntu ukafike kuwena ezokushelela ukuthi ufuna ube rude uma mhlampe yalwa nawe because ufuna ukutshengisa ukuthi phela usuyindoda. Yabo khona abantu abake bafike ngaleyo mentality leyo. So uma ngabe umuntu umphendula kahle nje relaxile abone futhi ukuthi hayi awulu relaxile. So ugcina sek-understand-a esefuna ukuzwana nawe futhi at the end of the day because amanye amajita engike ngaqondana nawo ake athi nina ave nibaphasa amantombazane ufuna ukuzwana nani nje yabona nje bese sikimini senu ngoba nina nihleli namantombazane ngithi futhi ayikho inkinga ngizoyenza sure ukuthi next time mangabe ngiserawundini ngizofika nentombazane ngithi ufike nomngane wakho ngim-introduce ngimtruphasele ukuze abe right. So at the end of the day lapho wakha i-community ukuthi ik-accept nayo kube ukuthi noma ngabe nihambile ikwazi ukukulwela yabo. So leyo nto leyo yakha ubudlelwano obu-right. So bengumuntu okanjalo ukuthi umuntu umeze nge-anger ngiyampholela naye agcine ehambe esepholile engasali ngoba mina ukulwa vele bengingakuthandi. So bengithanda nje ukuyi-communicate-ela nabantu babuze ukuthi hawu wena uyithola kanjani amantombazane? Ngithi hhayi nina nihlulwa yinto eyodwa. Abuze ukuthi how come nina nikwazi ukuthatha intombazane iphuma kumjida kodwa manje ithi umjida ezamfuni kanjani yabo izinto ey'kanjalo. So I had to interact nalowo muntu ngimdlalele phansi ukuthi no, there are certain steps owenzayo when it comes to ama-interactions nomuntu adala ukuthi niluze ama-point agcine seza ngakuthina amantombazane. Into engike ngiyitshela amajita ukuthi kahle kahle into abahlupha kuyona iyi-one. Umjida nomjida uthi mase ngabe sefika lapho ngasese into asuke eseyijahile usuke esejahe inkonzo. So ofisha umuntu wesifazane usuke engajahile lokho. Angithi njengoba ngisho ukuthi ama-hormones awafani umuntu wesilisa nowesifazane. Owesifazane udinga isineke angithi. So udinga umbambabambe umenze akufune. Hhayi wena uthi ngoba nake isimile ishandisi sufuna ukungena ngithi. So ungena lapho ufuna ungene khona kakabi right. So into engike ngiyitshele yona amajita ukuthi ingakho-ke siwathatha amathekeningi because thina sinesineke. Angithi asinayo lento enijahe ngayo nina. So isuka lapho-ke inkinga-ke ukuthi thina sinayo lento nina enijahe ukuyisebenzisa. So thina simandla kuphi kwi-romance. So umuntu wesifazane azabe right ungake wenza into ey'ningi. Singakoy'bali ama-position enziwayo nalezo zinto ey'thile yabo. So into emandla kufanele uyenze ukwazi ama-hotspots ubuntu wakho. Siqale lapho nje. Into emenza ukuthi nithi nisahleli nje noma ngabe benihambe etekisini uyazi ukuthi uma umthinta endaweni ewukuthi uma nifika endlini sofike right vele sekufune yabo. So kubalulekile ukuthi uyazi leyo nto kumuntu othandana naye abafani-ke kodwa futhi abantu besifazane yabo. So mina-ke into thina ngisho kanjalo thina into esimandla ngayo-ke njengoba ngisho ukuthi i-romance futhi ngoba singenayo impokompoko sisebenzisa izinto ezinama-engel right. Ofisha iminwe yethu kuyasebenza hhayi kancane kuyasebenza. So ikifike la bathi khona bathini kanje i-sport i-G-sport bayibiza kanjalo amantombazane ukuthi i-G-sport. Ofisha bekwathinta leyo ndawo obvious uzoba right. So ofisha wena uma ufika nge-anger ungakofiki kwi-G-sport ayibi right intombazane niwe right. Mase iyakubalekela ngoba phela anibanga happy noba u-2 ube happy wedwa. So masiza kuthina thina sifocusa ekutheni ibe happy yona kuqala. Uyayizwa lento engiyishoyo. So ingakho engike isabuyela kuwena ngoba wena awufiki la kufanele kufike khona injabulo yakhe kufike yakho kuphela. So abamba kanjalo-ke isikhathi esiningi amantombazane. Alright, masikhuluma nge-in vitro kahle kahle yadalelwa abantu besifazane
nabesilisa bangakwazi ukuba ney'ngane physically. Kungabuye kube khona ama-complications odokotela bake bawasho, uthole ukuthi umuntu wesifazane akakwazi ukumitha. So kwaba khona into ekuthiwa-ke i-in vitro, ofishi bakwazi ukuthatha iqanda lakho ne-sperm basi-fertilize eceleni, kuyima besithatha besifaka kuwena. So ofishi mengabe isikhathi esiningi-ke thina-ke sama-lesbian, isikhathi esiningi sike sithande because awubi embhedeni nomuntu wesilisa in order ukuthi ube nengane, but kunezinto ey'njengoma-sperm bank ekusetshenziswana nazo. Ofishi ukhiphe lakho iqanda li-fertilize-we mase lifakwa kumuntu othandana naye noma lifakwe kuwena ukuze ube nengane. So konke-ke lokho kusuke kudinga imali ngoba if uya kwama-gay bona ake enze into engazuthi ama-surrogate. Ofishi acele omunye umuntu uthi ucela amphathele ingane yakhe. Ofishi naye uzoya kwi-egg bank ayofuna iqanda lomuntu othile, or acele umuntu azwana naye ukuthi akamnike ukuze li-fertilize i-sperm sakhe ukuze akwazi ukuba nengane ethi yena. Yiloko esisuke sikufuna at the end of the day ukuthi at least ube nayo igazi lakho without i-interaction ne-opposite sex. Ngokwami ngingasho ukuthi akukakwanele because khona ama-platforms angakothinta when it comes to uku-inform-a abantu. Njengoba uchaza nje ukuthi ey'koleni bayaba ne-bullying because bengako-understand-i ngaleyo nto. So if singahlangana as i-L_G_B_T_Q, mhlampe kube ne-organisation ezohamba phambili when it comes to that. Kuvakashelwe iy'kole, kuvakashwe amaklinikhi, la kune-community khona or ekune-bullying kakhulu, cause uyazi ukuthi uma ufika esikoleni u-pop-up-a laphana iy'ngane zikhona cause khona ezisuke zikwi-closet. Iy'ngane y'saba ukuvela because y'saba ukubhulisheka. So if they know more about le nto ukuthi ikhona and kuyaphileka uma ukuyona, bangafundiseka abantu. Cause even ngabe uthi-ke use-primary usaba i-bullying, uyaphuma uya high school nakhona uzophinda usabe nje, usho ukuthi i-whole life yakho uzohleli kwi-closet. So it's better to ukuthi i-community ihleli educated. So ama-platforms akanje lawa esikuwona manje azosiza futhi kakhulu ngoba i-social media iyona ndawo ama-age group lawa adinga leyo nto eyithola khona angazi ngithini, i-access ye-information isikhathi esiningi manje because sekuyi-technology. So I do believe ukuthi nayo le show le izokwazi ukusiza in some sorts, and then nathi kodwa kufanele siphinde siphume physically si-attend-e lezo zinto. So I do wish ukuthi kungakhona i-organisation engaphuma nje obala ukuthi asihlangane sihambe senze leyo nto. Into yokuqala nje engingayisho when it comes to abazali, ngiyafisa ukuthi bazinike isikhathi sokuyithola i-information kahle kahle about le lifestyle. Cause uyaphila nengane isikhathi eside, uyibone ukuthi yenza izinto ezi-opposite towards i-gender yakhe, ungayinaki. Ofishi if wena mzali ungayi-accept ingane yakho, uma iphuma ngaphandle ubani ozoyi-accept? Cause yonke into kuthiwa iqala ekhaya. So the more abazali bethola i-information about le lifestyle is the more bezokwazi ukuthi babone ukuthi iy'ngane bazokwazi ukuphila kanjani nazo, cause i-support yasendlini ibaluleke kakhulu. Cause uzothi uphuma ngaphandle ucwaswa, ubuye ukhumbule ukuthi nasendlini kuyacwaswa. Ofishi manje ingane iphetha isiya somewhere, mhlawumbe iyoqasha, iphethe lapho iyolimala even more, ibibaleke endlini la bekade izoba stable or ibe safe khona. So I do believe ukuthi singakupromote ukuthi ingane izihambe just because wena ufuna ukuyi-accept. Try and get to understand ukuthi ikuphi ngaleso sikhathi nanokuthi le mpilo eyiphilayo ikanjani. Maybe the more we understand is the more uzokwazi ukuyi-support kunokuthi iphume iyobulawa ngaphandle instead of ukuthi ngabe wena uyifake ezandleni zakho. Mina ngifisa abantu bangikhumbule
Ngokuthi angisiyo umuntu okhuluma kakhulu, kodwa iqiniso ngiyalithanda. So, ya ngiyafisa nje bazi abantu ukuthi kumnandi ukuphuma out, ungaphili kwi-closet. I think i-life iba more interesting ongekho i-closet, ungalokho ucashwa. So ngifisa umuntu angikhumbule ngokuthi nami ngibile omunye wabo abakwazile ukuphuma kwi-closet, ngikwazi uku-informa i-community nge-LGBTQ. Mfethu, okay, experience yami, hey, into engachazeki. That's how extreme it was. Lento ayifundelwa as much as nabanye bengayifundeli, but nje the first interaction oba nayo yazi ukuthi it's always memorable. Into ongeke uphinde uyikhohle noma ngabe usuthola abangcono ngaphezu kwaleyo, kodwa nje hhayi yona kwakuyiyona. Iyona eyangenza ngibone ukuthi hhayi ngiyiyona lento and futhi angifuni ukuyiyeka indlela emnandi ngayo. When it comes to enjoy, when it comes to intercourse, as umbuzo usho ukuthi uyazi ukuthi kwama-lesbians lo osuke yi-male figure uyena osebenzisa imini, ofish it ends up ukuthi lo omunye o-feminine uyena o-end up e-enjoya kakhulu. But fanele sibuye sikhumbule, angithi mina nginama-hormones omuntu wesilisa. The moment lo ngala e-enjoya kakhulu, ekhala, nami ngiyadropa. Right, automatically ngoba ngisuke ngizwa izinto ezingenza ngibe kuleyo moment. But-ke kunezinto ey'bizwa ngo-50-50 of which sometimes into engiyenza kuwena nawe uyayenza kumina. You understand? Of which kunama-positions onjengoma-scissors, of which kunama-rubbing enzekalayo, of which nami ngiya-enjoy. Yabo. So yeah, to answer your question, kuyaba khona u-50-50 of which lento engiyenze kuwena nawe uyayenza kumina. Of which that's how we enjoy.